Buka ngihambaphi, buka. Buka nje. Ya. Ayikona ke Eastern Cape, yabo. KwaZulu Natal. Hayi ngibona abafazi. Eh baba ziyalinganisa imama ziyagqoka. Ziyagqoka. Bethu. Hayi isintu la sibanjiwe la. Yabona into zesintu nje ezinhle. Yabona ezomama. Eh omama na. Yabona? Yabona? Kakhulu. Kakhulu into engiyibona la emveni. Izinto yabona? Ah. Le ndawo engihamba kuyona ke abanye bayayazi. Semakethe. Semakethe eBria la. Yabo. Nezinto ezinhle nje. Ezinhle nje. Hayi ukudlala. Zinhle. Ezamabhinca in in. Zinhle ngempela. Zinhle ngempela. eDurban KwaZulu-Natal. Buka ngala. Yabo? Izinto zesintu. This is iBria Market. Ah. La. La ngabe uzithanda izinto zesintu. Yabona no music usho njalo. Amabhinqa. Amabhinqa. Buka ekugcineni ke lana. Sekugcineni laphana. Kunamateksi aya e-Eastern Cape la. Awuqala. Indawo yokuqala le. Khona lenye le ngapha. Abo bathi sisonke rank kwa-border. Yabo? Bengithe nginivezele bafethu. Ngilithorisha nje iDurban. Ngilithorisha. Ngilithorisha. Yithi nje bambe i-walk. Yabo? Yabo? Awuthi ngiqinisile. This is NPS. I-NPS ke iShepstone, yabo? Yeah. Shuthi ibhasi laseShepstone. Yabo? Azo.